khona abantu abacapable ukuthi bahlakaniphile. Umuntu capable ukuthi ufundile. Umuntu capable ukuthi uno connection. Kodwa imali ayenzeki. Imali ayenzeki. Omunye azawuthola umsebenzi awufundele. Yes. Awuthola umsebenzi asebenze. Awone futhi kahle. Kodwa imali ayihlali. Ayihlali. Yabona mangathiwa ake ube nje impukaya noma inyosi. Ukulunguze kuma bank account abantu ocabanga ukuthi ba rich. Nabantu ocabanga ukuthi banemali. Kuthiwa nje ake ulunguze kwi bank account. Hayi khona thina into esiyibonayo kuma account abantu ka spiritual. Ka spiritual nje sibona izinto engafanele siyibone. That is why kune information engafanele siyishare kubantu. Sibona into ethina izinto ezinzima kakhulu. Thola ukuthi umuntu uyasazi isitori sakhe, uhlakaniphile, ufundile, kodwa mawuthi uyangena ebank lakhe. Uthi uyachecka nje. Uyabotha akuyabhutshwa la. Omunye akabhampi la ngaphandle, uthi uyabheka kodwa kwenze kulutho. Yini kingi idalwa yini lento? Mana ngikuchazeleke mina. Uyayibona imali? Imali ayufuna umsindi imali. Uma ngabe baba uzokwenza imali, beside ukuthi ufunde kangakanani, kodwa kumele idlozi lakho ukwazi ukuconnecta nalo. Hey, khuluma King Park. Kumele ukwazi ukuconnecta nabantu bakho. Kumele ukwazi ukuconnecta nabantu bakini spiritually. Sometimes ungangaconnecta nabo ukuthi nikhulume, kodwa uyakwazi ukuzwa ukuthi njengamanje I can feel ukuthi njengoba ngiya kule meeting ekuyona ngiyabeza ukuthi abakithi ngiyabezwa ukuthi ngihamba nabo. Uthi noma uvula umlomo, uvula uyazizwa, ungakhulumanga nabo bengafika ngephupho. Kodwa akufanele uma usebenza into ezibucayi ungakwazi ukuxhumana nabo nangephupho. Uzokwazi kanjani makukhona ingozi? Uzokwazi kanjani? Pho le iphazamiseka plento. Khuluma nabantu manje mina abahlakaniphile, ngikhuluma nabantu mina abawosomabhizinisi, ngikhuluma nabantu mina ezinyukile izinto zabo zaphinde zashona phansi bangazi ishoniswa yini. Ngikhuluma ukuphila manje, ingqinamba ekade ngiyinqoba ngibhekene nawo, nginqobe yonke into njengamanje. Ngoba yonke into konke njengamanje naba bakuhamba kahle and kumele ngiyoconsulta nje abantu abakulayini lapha yakwilokhuzana, khona abantu abakulayini nje ekufuna ngenza ama online consultation mina ngabe sengisesigodlweni kahle, abanye ngibacela ukuthi abafike. So into ethinta imali phakathi baba ifuna ube nedlozi elistrong. Ungabi khona umsindo. Mfowethu izwa ngami ke manje. Noma ungahlakanipha kangakanani, noma ungafunda kangakanani, kodwa uyabona bengabe uhleli endaweni etoxic enomsindo, idlozi lakho leli elisupporta iwisdom yakho, idlozi lakho leli elisupporta ukuhlakanipha kwakho alikwazi ukusebenza. Ngoba once kwaba nomsindo lonto isho ukuthi kuyaliwa. Uma kuliwa kumele idlozi lakho liyeke yonke into engabe ililethela lizogada kulepho obhekene nayo. Sekukuwena ukuthi impu yilwa nobani. Kodwa impi mina engisayibonile eyingozi kakhulu ile esukiliwa yithandani, noma kuthiwa niyithandani bese ninemali enzima kakhulu emhlabeni, kodwa beke kwaqala nalwa konke lokho kuzophela. Kuzophela, nizogijimisana inkantolo, nizothumelelana ngeenkabi, nizosabsana, nizokhumbuzana ngezikweleti, nizobophana emhlabeni nasezulwini, nizothakathana, nizokhulumana kambi, uzofika kubantu abama business associates wa partner wakho uyomkhuluma kambi sakumvala. Injalo nje into madoda. Once kwaba awumdingi umuntu ozokuphazamisa mawusebenza kanzima, ufuna imali, usebenza kanzima, ukhuphula isibongo sakho, awumdingi umuntu ozokuconfuse endlini. Awumdingi noma kuthiwa umthanda kanjani. Uma lo muntu baba ezokubophela inhliziyo, ezofuna ukuphambana nale vision yakho, awumdingi endlini. Angikhathali ukuthi umthanda kanjani. Ngabe umuntu wesifazane, ngabe uyindoda,
ngoba njengoba esebopha inhliziyo wenzani lo muntu ukhombisa ukuthi inhliziyo yakhe iyalwa kanti zidalwa mayisebenza zivula zisebenza ngenhliziyo surround abantu bepeace surround umuntu ozokwazi ukubooster ispirituality sakho when you feel down afika umuntu athi sithandwa sami kulungile uzonqoba ungathandana nomuntu usomabhizinisi kodwa yena engeke capable ukwenza amabhizinisi kodwa as long as ispirit sakhe bangabe sinawe singafuni ukukukhwelezela singafuni ukukujaja singafuni ukuba nomona towards you athi sithanda sami hambi yosebenza uthi uyabuya uyamfica ukuvulela amanzi ukuthi hambi uyogeza sithandwa sami yonto yenzeka ngapha nangapha umuntu wesifazane besebenza kanzima indoda isekhaya akawuthola umsebenzi indoda ayimvulela amanzi umngayo hayi ukuthi ngindoda mina hamba emsebenzini ubuye kodwa uzongiphekela baba akuhambi kanjalo spiritual lo muntu wesifazane osebenzayo naye umbathwa amadoda yiwo lawa amvulela izinto awakubo sometimes nawakini umbathwa amakhehla lo muntu wesifazane ovula izinto umbathwe ogogo lo muntu wesifazane ovula izinto umbathwe ipower enkulu umbathwe omakhandakhanda lo muntu wesifazane ovula izinto nalo sebenzayo wena ndoda mhloniphe muvulela amanzi sometimes umsulele nezicathulo awulahle uzokwenzani lo wesifazane uzosuka yena ayokuvulela emsebenzini uthi uyezwa athi hayi kulungile ake uhambise iCV imyeni wami lapha ya sengikhulumile nemanager yakhona hambisa iCV indlela enibambisene ngaye evulayo kodwa mawuzogoloza uthi ngindoda mina uzodina idlozi lalo muntu wesifazane agcine athi bengabe nawe ku ispirit sakhe singasebenzi kahle azagcine eqambela amangangena sidingo show mina uKing Phaka imali mawufuna ukuphumelela mfowethu eduze kwakho ungabeki umuntu okubangisa umsindo bafethu nizozwa nini kanti mawufuna ukunqoba ngemali eduze kwakho angabe ikhona umuntu okubangisa umsindo nawe futhi ungababangisa umsindo abantu abafuna ukunqoba ngoba sikhuluma imali manje madoda sikhuluma ukunqoba sikhuluma into ekufuna emakhaya kukhanye uze kukhanyele ngishiya ingane msindo once kwaba nomsindo lapho nididisa idlozi lalekhaya nididisa uNkulunkulu oze ngokuletha isibusiso ngoba njengoba nilwa uNkulunkulu akasondele endaweni enomsindo asondele endaweni enomsindo nami kuKing Phaka impela makunomsindo endlini yakho la uhlala khona usisebenzisa kabuhlungu funa usitshele noma sitshele nomsindo sike sidile ngomsindo nje before sivula izinto qale kulawula umsindo athi umuntu hayi King Phaka ngijaha ukuphumelela mina kanjani kusanomsindo asiqale silwe nalomsindo ngoba umsindo ugcina umbulala umuntu alikwazi idlozi lakho ukukushiya usempini lithi lona liyofuna imali ngoba lempo kuyona ngenzeka ukubulala lithole imali ngaphandle kodwa sewufile wena funa aqale livikele impilo yakho ay any level yeka spiritual lengikhuluma ngayo ile level thina esihlale sibuye sinyukele entabeni sibuye sinyukele endaweni engcwele mhlawumbe inyanga yonke nema 2 months ngingakhulumi ngithule bethi abantu wathula King Phaka ngisuke sengihamba uhambo olujulile no Jesu wawufika lowo mzuzu anyukele entabeni noMose wawufika lo mzuzu anyukele entabeni nomqali wendlela wawufika umzuzu anyukele entabeni mase kuyiwe entabeni kuyazilwa ngoba suke sifuna impendulo njengamanje ngibuye nazo zonke impendulo kusazonyiwa show mina uKing Phaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kudakwe yini ngifuna mina kuvulwe ngenkani bantu bakwethu noma khanda lapho nikhona now is the time anikuzuzile ngithi mina kuphindaphindeke manje nawe umuntu la ukhona usafuna umakhanda oil ngithi mfethu akuqale phansi lokho okade kuvele kwakho sikukhuphule times 2
wena nomakhanda oil asihlangane negroup njengamanje konakele njengamanje. Konakele njengamanje sikhuluma iqiniso babangavunywa emhlabeni. Kunabantu mfethu abangawubanga umsindo verbally so kodwa inhliziyo yabo ibopha njengetshe wena wabona ingane yakhe ivalele ekamelweni ingafuni ukukhuluma namuntu. Nize niconfuseke nonke endlini ukuthi yini kwenze njani uyayivalela manje eduze kwakho baba kafuneka umuntu ozokudisturba mangabe idlozi lakho likwazi ukwenza imali thola umuntu ozoboost ispirituality sakho umbeke eduze nisupportane angangaba nayo imali lo muntu angaba nemali angangafunda noma ngafunda as long as maye ehloniphe ispirituality sakho kanti wena ucapable ukwenza imali kukhulu kuzokwenzeka musani ukugcina abantu emaduze bafethu abalwa namadlozenu nilokhu nehlane enyuka nithi amabhadi kanti inyoka nemambi ingaphakathi. Abantu bashiwe izimamba abazaziyo. Kodwa manje ubekezela umuntu in the name of love lapha idlozi lakho seli confuse ukuthi kumele lenze njani ngoba liyayizama ukuyilungisa le relationship idlozi lakho liqhumeka enhlizweni yakho kumuntu othanda wena. Confuse manje. Sel decide ukuyeka ukufuna imali seligade wena ke manje kulendla oyigcine la elwa nawe every day. Dedela lo rubbish hambe. Sale wena uphumelele. Mina bazokutshela abantu baba khona abantu okuthi babededela abantu empilweni impilo zabo ziyemumva kodwa ungamdedela umuntu kanti wena wrong ngoba mawudedela umuntu kanti wena wrong uhlula ukuzehlisa kanti uyambona ukuthi unamandla maye hamba lo muntu uzoshona phansi ngoba bekuwena wrong. Do yourself an introspection ukuthi kumuntu othandana naye uyamsupporta yini spiritually and emotionally and physically. Kunoma yini into agifted kuyona noma uyamdistracta wena ueda ukuthi anqobe yini noma ueda ukuthi adefeateke manixabana uyimapha amazwi wakhipha emlomeni amazwi okuphila yini noma amazwi embubhiso mawukhipha amazwi embubhiso emlomeni winja umthakathi urabish khipha amazwi embubhiso ucashe ngothando uthi ngiyakuthanda kodwa into ephuma emlomeni uyabhubhisa izinto zenze eceleni ngalo muntu esebenza kanzima ezama ukubamba ikhaya ugijima wehla wenyuka ugijima izinyoni ezama scam zikuqola imali ubuye ukhale uthi ngiqoliwe kanti ubuzama ukuthakatha umuntu osendlini. Famini ukungibhaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile ngithi bafowethu lapho nikhona nini enifundayo ezikoleni ningawuvuma umsindo ozokudistracta mengabe ubusy nefundo zakho ungawuvuma umsindo ungamanihlala res bacela abazali baba nomani yalwa ngicela ukuye res wena bhuti wami ugijima namathenda ungavuma umuntu ozokuphazamisa wena sisi wami omeli ingane zakho ubaba wazi akakufuni uma kubona ulwa nawe usuku nosuku ungavuma kuphazamise focus emsebenzini lo msebenzi owenzayo iwona ozokhulisa izingane zakho. 4 July zonke indlela ziza la siyohlangana e44 Rocky Ridge 4 July siyohlangana e44 Rocky Ridge Road zonke indlela za straight ngo freeway zize number 44 Rocky Ridge. Ngisazoyiletha ke into eqondile ngithi angilethe lokho ngoba njengamanje sikhuluma unqoba fuseki mthakathi fuseki mthakathi ngeke uzulunge kumuntu kaJehova ngeke uzulunge kumuntu wedlozi fuseki. Shubile manje bafethu ngesiloko sithinta ngibuyile manje emgonqweni manje shubile life bami nje ngizoke ngithi ukubadedela ngoba ngifuna abantu banqobe ngenkani ngifuna abantu baphile ngenkani ngifuna abantu bathole omakhanda oil nawe umuntu olapha ekhaya onga understand ukuthi spiritual sihamba kanjani kufuna sikufundise ngibabonge labo abakwazi ukungibekezelela mangabe ngiso sigabeni sokuthi ngiyaconnecta nespirituality bakwazi ukulinda uNkulunkulu animbusise ngokuphinda phindekiwe ngoba ngiyangilinda aningijudge zikhona izinje ezingijajayo mangisathuli zingazi ukuthi ngihamba luphi uhambo noMose zamjaja
zaze zamngabaza noJesu zamjaja zamngabaza nomqali wendlela zamjaja zamngabaza nami zikhona ezingijajayo kodwa ngithi fusek ngezinqobe ngoba ingqinamba ngiyakwazi ukuyimela mangabe nje as long as umuntu enqoba siswami lowo msebenzi owenzayo awukhule mawami lelo business oranayo ngithi alikhule but wami lawo mabhizinisi owenzayo mfowethu ngithi awavikeleke bese yakhula kusho mina uKing Phaka show me uKing Phaka show me uKing Phaka akho futhi ongasithinta ngoba sengishilo akho ongasithinta Saturday ngiyatholakala Wednesday ngiyatholakala 44 Rocky Ridge akho futhi umuntu oyokuthinta mase ngithe mina no ngakho abanye baze bangizondela ukuthi khona abantu abafuna ukubathinta abathinteki ngoba bavikelwe ipower yami ayikho into engizayenza umuntu beyikhethele yena ukuvikelwa yimi ungangizonda uzuyeke mina ngangizonda uzuyeke kusalawo ayikho inyoni engangenza fuck all asinqobeni ngenkani bafethu lezinja nezitha ezikuthakathayo emakhaya ngithi fuseka indaba yazo uzothakathwa into engenalutho thatha imali yokugcina ifakela ukukhuluma kambi igama lakho ifakela ukubopha wena nalezi nje osebenza nazo ezikufisela okubi nezikuhlebayo fusaka shubile manje ziyakhala manje baba ziyakhala manje konakele ngidedela amandla nami ukuthi amandla abawayibonakalise amandla abawafike kuwe lapho ukhona ekhaya ubone nje ngathi ngingena mina kanti sengena iphaka mina ngisuke ngilalele kwami ngene iphaka ikhulume nawe lokho mina ngiyakwazi ukukhomanda ukuthi iphaka yize kuwena izokutshela ukuthi kwenze njani ngila abangibiza King Phaka for nothing ngiyakhomanda wena ngenhliziyo yakho ofisa ukuba nomakhandakanda ngiyakhomanda kuwena ozowuthola umakhandakanda ukuthi njengoba usawucabanga ngicela ukuthumela ipower ikuphendule kwimibuzo nayo mina ngila ngaphendulwa yimini phupho ebusuku noma kuthiwa uphupho wavalwa ngithi lawo maphupho ngiyawaqaqa funa idlozi lakho likhulume nawe mina noma kuthiwa babekubophile baze bagqiba ngithi lezo zinje ezagqiba fuck off khona thina manje kuyanyiwa ziyakhala manje ngeke phela amadoda kunabantu ekumele bavuse imizi yobaba babo kunabantu ekumele bafethu bawe bevuka nezingane zakwabo akwenzeki imali ayivumi iphelele ezandleni bakwenze konke that is why ngibuye nginyamalale ngisuke ngisanyukela entabeni yami ngikhonsathe mase ngilinda umyalelo njengamanje kuthiwe konke kunqotshiwe nani lapha emakhaya izwani ngami unomakhandakanda noma unawo lapha ekhaya mawufuna uzophupha lizofika idlozi lakho kuwena ngiyakutshela nje lekuphele ngisho 4 days ngingafikanga likutshele ukuthi ubani uKing Phaka ungakakhulumi nokukhuluma nami ngifuna mina uzwe ngelakho ke manje idlozi ungagcini ukuzwa kwami la ngifuna ubona amandla ami angakanani bangibiza King for nothing mina bathi ngingqwele ebhuqabhuqa imiza bafokazana ngothola lutho kamentshise bathi thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngoba ngunogwajo obhajwa zigulile data liduthe edamini kwadide kontaba kazikhonjwa ngumfaka amakhandakanda ubaba ongizalayo uthubhobho uthusheleni mawuthanda oshela bawu2 nginithanda ukuphupha emakhaya nginithanda ukuphupha bafethu Wednesday nizongithola Saturday nizongithola kodwa zonke indlela 4 July zize Rocky Ridge sengishilo baba ngicela lapho ukhona baba emzimbeni uzwe engathi konke esukayo ayicommand ngeke babule kwathwala ingcindezi kunaphakade ayicommand ukuthi emzimbeni wakho yizwe into esukayo usha uthi ukubuka ivideo kaKing Phaka ngizwa kunomthwalo engathi uyasuka yes kuvume wena kuvuma abalele kuvuma ipower vume wena mawufuna ukwenza iappointment uthi uyafona ungangithola ungastresseki vele usend imessage ka WhatsApp ku 0798130260 ngifunda ngisho ebusuku imessage nginithanda ukuphupha ngobani bafowethu ningasatshiswa izitha ningasatshiswa zinyoni ningasatshiswa abantu abanandamainayo ningasatshiswa abantu enicabanga ukuthi banemali ngaphezulu ningasatshiswa abantu besifazane ningasatshiswa abafazi ababhitha ningasatshiswa amadoda abhitha impilo it's about you
nedlozi lakho awube strong, idlozi lakho libe proud ngalo. Thank you.